Father, we thank you nasemini yasentambama ukuba baba sibe kule ndawo. This is the divine appointment. Baba wena owayihlala emaphakadeni ukuba besizohlangana kule ndawo ngalolu hlobo sizozwa ukukhuluma kwakho. Njalo baba inhliziyo zethu ziyakunqanela ukufunda izindlela zakho, ziyakunqamela ukudumisa, ziyakunqanela ukuphakamisa. Sithi bayede Nkosi yamakhosi, bayede Ngonyama yezulu, bayede mafunga ngajiki, bayede wena ovula indlela kwahlongazibi, wena ohlele indlela emagebhugebhu ibe hlelembe. Siyabonga baba nasemini yantambama ukuba wena usilungiselele konke okuhle, njalo kuwe samukela okuhle. Wena ezwini lakho uthe unemicabango emihle ngathi, wena uthe uyafisa ukuba siphumelele kuko konke okwesikwenzayo, wena uthe uyafisa ukuba sibe nokuphila. Siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha baba, sibonga indodana yakho efikile emhlabeni baba, yahlangula icala lethu, yanziwa isono ukuze thina sivuze ukulunga kwayo. Siyabonga baba ukuba ngaye uKristu sinokubuyisana okuphelelele ngamazulu, ngaye uKristu we have got an unlimited access Father into the holy holies. Singela ngale isango eliqinisekisiwe nelichangewe ngamazulu, uKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. We say thank you Father nantambama, silindele baba kule ndawo ukuba usenze kahle. Sibonga ngobufakazi bomntana wakho, umsebenzi omuhle owenzile empilweni yakhe, uzibonakala sile ukuba wena uNkulunkulu wama impossibilities, wena uNkulunkulu ongabukwa ngeso labantu, awubuki ngendlela umuntu abuka ngayo. Wena wake wakhuluma baba, wakhuluma ngembongolo, yes, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Njalo wena mawufuna ukukhuluma ninemandla onke usebenzisa lokhu okusenhlizweni yakho. Father, we say thank you ngomntwana wakho, ngcine baba nakulesikhathi angabheki emumva, aqinisele baba abheke phambili, kungakubikho oluzomdonsela emumva. Strengthen Father her, give her Father the power to press on in the precious name of Jesus. We thank you Father ngalo bufakazi obusiqinisayo ukuba sibe ngabangasuki enkosini, sibe ngabagxilile, sibe ngabakufunayo, yes, ngezinhliziyo ngongenakho ukuzenzisa. Egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha, we say thank you Abba Father, thank you King of Kings. Let your name be glorified and magnified in the precious name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Malibongi igama lenkosi. We can just give a grand applause to the Holy Spirit. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Malibongi igama lenkosi. Ungakahlali nje phansi, ungabingelela umakhelwane wakho. Mawungamazi, just introduce yourself kumakhelwane wakho. Umbuzo ukuthi what is your favorite script? What is your favorite meal? Hallelujah. Praise the name of Jesus. Alibongi igama lenkosi. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Alibongi igama lenkosi. Wamuhle uNkulunkulu wethu nasemini, wamuhle uNkulunkulu wezimanga, wamuhle ithemba eliqinisekisiweyo, wamuhle ithemba lasemandulo. Dumseka baba nangalesikhathi, dumseka wena liwa laphakade, dumseka wena ozifungile, akekho omunye bongafunga ngaye, ufunge ngawe uqobo. We appreciate you nangalesikhathi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you Father, wena osinqobele wathatha indawo yakho endaweni eziphakemeyo, zamemeza izingilosi zathi phakamisani masango izinhloko zenu, nani iminyango yaphakade phakamani ukuba inkosi yenkazimulo ingene. Ingubani lenkosi yenkazimulo? InguJehova oyiqhawe elinamandla, InguJehova oyindoda yepi. Thank you Father, thank you Jesus. Nangalesikhathi baba izinhliziyo zethu sizibhekisela kuwe ngokupheleleyo in the mighty name of Jesus. Mighty God, njalo baba ubukhona bakho ekuphileni kwethu, izinto baba ziyashintsha, kwenzeka the exchange, there is a fullness of everything. We give you all the praise, we give you all the glory. Dumseka sithandwa somphefumulo, dumseka wena liwa laphakade, dumseka ngikhona nginguye enginguye.
In the precious name of our Lord Jesus Christ. Ngiyacela kulomzuzu siphinde siphe izandla umoya ingcwele egameni likaJesu. Hallelujah. Malibongwe igama lenkosi. Praise the name of Jesus. Ukuzethula nje bazalwane ubaba uThabethe umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Enye yamadodana ala ekhaya. Amen. Hallelujah. Bazalwane ningaboni nje sekukanje. Nami ngalandwa kude kabi. Mina nevangeli kwakuyimpumalanga kanye nentshonalanga kodwa wafika umusa ngelinye ilanga uthe mawufika wayibamba inhliziyo yami inhliziyo ngangayenza yabalukhuni ngaphakamisa izandla ngathi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi sukela kuleso sikhathi akakaze azangidumaze but instead ungithathela wangibeka la wangisusa la wangibeka la. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Ngiyafisa kulesikhathi ukubingelela ubaba noma in absentia. I know bayasikhulekela bayikhulekela kakhulu lenkonzo ngikhulekela obaba bonke be leadership no mama bakwabo kumele ngibingelele obaba abakhona omama abakhona intombi insizwe ikhona ubhuti nosisi sibingelele all the workers endlini kaThixo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Siyababingelela nabasihambele sibingelele nomphathi wethu ohlelo umama uSibiya egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu. Mangabe khona ingcinga kaNkulunkulu eziphakathi kwethu ezisihambele siyazibingelela egameni lika Jesu Kristu. Abanathi online siyababingelela egameni lika Jesu Kristu. We are the local church. Siyaziwa kodwa internationally. We are international known bazalwane. Saziwa njengento eyodwa sidume ngothando. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bingelele the security service ngaphandle in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bingelele umama Thabethe egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. She is my queen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Malibongwe igama lenkosi. Praise the name of Jesus. Ngiyafisa bazalwane ngokulawulwa ngomoya ingcwele ngokungabi mude kakhulu nje ngisa nje overwhelme kakhulu ubufakazi obuthebawa kule ndawo angazi engasocabanga ukuthi wena ngalesikhathi mawucabanga ukuhlehlela mva uma ngaba uNkulunkulu esebenza kanje lo bufakazi buzosiqinisekisa bazalwane ukuthi lento esikiyona sisentweni asingabe sahlehla bazalwane izwi lenkosi lithi ohlehlayo uhlehlele kubhujisweni awakukho kungenzeki kuNkulunkulu akukho kungenzeki kuNkulunkulu especially mawubuka iage yakhe uma usually abantu amase bekule yaminyaka kuba likhuni ukuthi bashintshe umnyango ngoba banako ukuthi soloke sakhula selokwathi inhlothi nasenza kanje kodwa ufikile uNkulunkulu ephilweni yakho ufikile umusa empilweni yakho othe mawufika lo musa wamkhulula naye wazizwa ukuthi hayibo ngikhululekile manje all along bengizitshela ukuthi ngihambe ebukhanyeni kanti ngisebumnyameni asiphinde simuphe izandla egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bazalwane simkhulekele kakhulu umama simkhulekele kakhulu nobamba basetting lenkonzo ayibeke kuyena sibakhulekele kakhulu nje bazalwane baqhubeke nenkonzo yokuyenza yokuba balande imphefumulo bahamba kwi vision yeCKC to win souls for the kingdom of God. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Like I said eqaleni ngiyafisa ukuba ngibe mfuphi sizongena nje odabeni lethu udaba lwethu nje lo mama ngobufakazi bakhe usevele wangiconfirmela ukuthi awu lento engizoyishare nani kanti iyiyo ngempela. Amen. Kulesikhathi webazalwane ngifisa nje ukudlula la ngithi kwaze kwayisibusiso ukusindiswa empilweni yami nawe kulesikhathi sisesikhathini bazalwane esinzima kabi sisesikhathini la khona i-deception idla umunyu sisesikhathini la khona ukuhlehlela emumva sekuba i-fashion. Ngiyakhumbula nje ubaba ukwayikhuluma le ndaba wathi uma ungena ku YouTube uzwa abantu sebekhuluma enye language
bayamphika manje uJesu Kristu abantu lo Kristu ohambe nabo lo Kristu obatakulile sekuhambe kahamba kwaqhamuka ezinye izinto ezizobadidisa sengazi ukuthi besingaba yilolo hlobo olungeze ukudidiseka engazi ukuthi mina nawe singaba ulolu hlobo olungahlehleli emva singakulangazeleli ukuya ngaphandle singakulangazeleli ukuyotaster ngoba naku sibona ngazi ukuthi izinto abantu abangaphandle kombuso zibahambela kahle izwi lenkosi lithi kunezinto kunendlela ebukeka ngazi ukuthi yinhle kanti isiphetho sayo singukufa amen haleluya ake singena odabeni lethu la namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sizofunda abazalwane ngizocela uzongifundela incwadi kaJohn uchapter 14 kusukela kuverse 1 kuya kuverse 6 then we will take it from there hallelujah John 14 verse 1 kuya kuverse 6 John 14 siqala kuverse 1 Inhliziyo yenu mayingakhathazeki kholwani ngoNkulunkulu nikholwe nayimi Ekhaya lika baba kukhona izindlu eziningi Uma bekungenjalo bengiyakunitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo Nxa ngiya ukunilungisela indawo ngobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani nalapho ngiya khona niyayazi indlela uThomas wathi kuye Nkosi asazi lapho uya khona siyazi kanjani indlela na uJesu wathi kuye Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akakho oza kuBaba ngaphandle kwami Mina ngiyindlela neqiniso akekho oza kuBaba ngale kwami imessage yethu ilapho kunamhlanje ngizocela umkhonzi kaSithixo usikhulekele Baba siyabonga izwi lakho baba elingaguquki izwi lakhe liyiqiniso lingena einhlizweni zethu namhlanje khuluma ngalo Heavenly Father uguqule inhliziyo zethu udumo lonke siliphakamisela kuye ngoKristu Jesu Nkosi yethu amen amen bazalwane mangabe liqala leli verse liqala ngokuthi izinhliziyo zeni mazingakhathazeki okusho ukuthi mangabe ufunda leli verse kuyacaca ukuthi uKristu kukhona ukukhathazeka akubonayo abantu akhuluma nabo ukhuluma nabafundi bakhe njobe khuluma nabafundi bakho sizokhumbula ukuthi uJesu uye watshela abafundi bakhe ukuthi bahambe baye kwi-upper room ngicabanga ukuthi yindlu leya eyayikade itshelekiwe la khona babezoprepare bezokwenza khona iPhasika bezoba khona nesidlo now uJesu into ayenzayo uma ngabe sewehleli phansi uqala ngokwenza into abekade bengayilindele wenza lenkonzo edelelekile uwasha izinyawo zabo uziwashelani inyawo zabo kuzokhumbuleka ukuthi ngesikhathi sika Jesu bebengaqoki izicathulo njengathi bebehamba ngama sandals so njalo bekuthi mangabe bezo recliner etafuleni kuqale kugezwe izinyawo ukuze bangene sebehlanzekile now simthola lana ke unabafundi bakhe uyaqala ubageza inyawo uma ngabe ebageza inyawo mayifika kuPetru uPetru kuba uyena kuphela obona engafanelekile ukuthi uKristu angamgeza inyawo kuqhubeke lapho uKristu useyaqala ukhuluma ngebetrayal useyaqala ukhuluma ngokufa kwakhe useyaqala ukhuluma ukuthi uzohamba abashiye and endaweni aya kuyona ngeke bakwazi ukuthi
uma ngabe ebuka their facial expression, ngoba manje i-concern kubona it's about themselves. Sikhumbule labantu bashiye their business, bashiye amakhaya abo, badele konke ukuthi balandele uKristu. So manje sebeyibuza ukuthi hayibo, is this the end? Ngabe sekusekupheleni yini? Sizwile nje ukuthi uKristu uma ngabe efika uzophila kuze kuba nganaphakade. Nange esekhuluma ngokuhamba, simbonile nje enza izimangaliso esizifundile, iprofetho eziningi esizifundile simbonile ezigcwalisa. Manje uchaza ukuthini uma ngabe esethi useyahamba nala eyakhona ngesikwazi ukuthi simlandele? Ngiyathanda nje ukuchaza kancane ngingafuni ukuphuma kwi-subject. Bazalwane, abaJuda kade belindele the Messiah obekade uzofika abakhulule, ngoba bekade bengaphansi kombuso kaSiza. Bebengakwazi ukuthi ezweni labo benze njengokuthanda kwabo. uSiza ubakhokhisa intela ezweni labo. So kuneziprofetho ababakade bezifundile ukuthi ngelinye ilanga uMesaya uyofika abakhulule ngaphansi kobugqila bukaSiza, babe isizwe esipowerful njengoba babe isona ngesikhathi sika Davide. So now uma ngabe esekhuluma ngokuhamba, sekhona those doubt ukuthi hayibo, ngabe uyena yini ngempela uMessiah? Uma ngabe ubheka incwadi ka John chapter 12, khona la uKristu ethi indodana yomuntu kumele ukuthi iphakanyiswe njengoba uMose aphakamisa induku ehlane. Lapho ukuphendula kwabo kwangazi ukuthi kunomokharisha, kungazi ukuthi kunokumdelela, ngoba bathi bona sizwile nje ukuthi uma ngabe uMesaya esefikile uyoba nathi ingunaphakade. Sisahambisana bazalwane, ngizama ukuveza le ndaba yokukhathazeka kwabo. uKristu athi inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Lokukhathazeka sesiyakubona ke manje ukuthi kuqhamukaphi. Kuqhamuka ekutheni bona bane concern kahle kahle ngeimpilo zabo nangamabhizinisi abo, nokuthi uma ngabe uKristu esehamba, babonile esikhathini esingaphambili abaJuda bezama ukumkhanda ngamatshe, kwasho ukuthi isikhathi besingakafiki, izwi lenkosi liyasho ukuthi wayevela aphume kusona isixuku. Now uma ngabe uKristu esehamba esebashiya, okusho ukuthi bazoba ngama victims kalula. Now nangu uKristu ekhuluma amazwi lana aduduzayo, uthi ningakhathazeki ngalutho, njengoba ngihamba njena ngiyonilungiselela indawo ukuze nani nibe lapho nami ngikhona. Mhlambe omunye angayitshela ukuthi uKristu mhlambe wayesebaleka esebashiya ngoba ekwazi ukuthi kuzokwenza into ezokwenzeka kuyena. No, kahle kahle wayengabashiyi, wayebalungisela something better. Wayoqalisa leli verse elingezansi lokuthi yena uyindlela yokuya kuBaba, ayikho enye indlela yokuya kuBaba. Now le statement lesi uJohn 14 uverse 6, la khona uKristu ethi akekho oza kuBaba ngale kwami, has caused a problem. Ever since uKristu wasikhuluma le statement, kunama reaction amaningi engizofuna siwabone. Kune reaction nawe eyenzeka kuwena, kube ne respond eyenzeke kubafundi, kube ne respond eyezeke ezweni leli esiphila kulona. Abantu namanje they are trying to prove
ukuthi no, there is an other alternative way. Ikhona enye indlela yokuya kuNkulunkulu. Angeke akwazi ukuthi yena angasitshela ukuthi yena uyindlela neqiniso. Akekho ayikho enye indlela yokuya kuBaba ngale kwakhe. Bake bangibuza ngelinye ilanga abanye engangisebenza nabo. Bathi yamshokeke nina bosindisiwe. Njengoba nithi nje uKristu is the only way yokuya kuNkulunkulu. What about abalandeli ba Maharaj, abalandeli ba Muhammad, abalandeli ba Buddha? Ngoba phela you can see ukuthi there are millions. Bakhuluma ngabantu abama millions. Ngathi yes, right. Niqinisile impela manje ngibuza kanjalo. uNkulunkulu njengoba ekhuluma ngendodana yakhe ethi mina uKristu ethi mina ngiyindlela neqiniso akekho oza kuBaba ngale kwami. That means it is God himself lo khulumayo. Ngoba uKristu uke wafakaza kuncwadi kaJohn 5 wathi konke engikwenzayo nengikukhulumayo yilokho engikuzwile nengikubone kuBaba. Furthermore, ngathi kubona uNkulunkulu ezweni lakhe uma ngabe ekhuluma ngabantu bakhe uthi uma abantu bami ababizwa ngegama lami bezisola phambi kobuso bami ngiyolalela imkhuleko yabo ebese ngiyabaphendula. So angazi ke bona ukuthi imuphi lo uNkulunkulu abamkhonzayo ngoba lo Jesu engikhuluma ngaye uJesu othe konke akwenzayo nokukhulumayo ilokhu akuze kuyisa. And furthermore uJesu uyayireinforce lento uthi ongenami umelene nami ongabuthi nami uyahlakaza. Full stop. So nawe uma ngabe mhlambe usuzithola usesimeni sokuthi abantu bakhuluma ngoKristu bazama ukumcomparison namanye nezinye inkolo, just stick to what Christ has said. Ungakhulumi enye into. Mtshela ukuthi uJohn 14 verse 5 uthi akekho oza kuBaba ngale kwami. Now ngifuna sibheke labazalwane irespond yabafundi uma ngabe uKristu eseshilo ukuthi mina ngiyindlela neqiniso akekho oza kuBaba ngale kwami. AbaJuda abazalwane bebefundisiwe ukuthi indlela yokuya kuKristu uya kuyena ngokuthi ulandele the Satan rituals procedure. Uya kuyena ngokulandela umthetho kaMose. Uya ngokuyena ngokwenza all these religious activities ukuze ukwazi ukuthi ufike ebunkoneni bukaNkulunkulu. Now uKristu mangabe esho kanjalo kubona this statement sasi radical kanti futhi sibuye sibe comforting kubona ukuthi kanti he's laying a path for us, hayi ngoba esishiya kodwa manje usethi indlela yokuza kuBaba ingaye kuphela ila khona izinto ifika ishintsha khona. Ethi uKristu now isystem isiyasala ngemumva. I am the way, I am the truth, I am the life. Kwala ngisho noma uKristu esephambi kwaPilato embuza ukuthi uyinkosi yini na, akazange uKristu bazalwane nangelilodwa ilanga acompromise noma ashintshe istatement ngenxa yengcindezi ayithola esekuyona. Akakaze aze denounce as the king. As a matter of fact wenza into engcono kabe into ehlukile kunezinye inkokheli. Wathi noma ungasho noma yini ngegama lami lokho angeke kuze kubeke ekutheni wena usuyisoni ngoba iidentity yakhe ayikaze imlahlekele.
ayikaze imlahlekele imishini yakhe. Kunezinkokheli namhlanje ongathi mawukhulume kabi ngegama lazo bangakumangalela noma mhlambe ungazithola usubulawa. Kodwa nayi inkosi yami namhlanje izokhuluma this statement ithi I am the way. Ake nikhohle kancane ile system yenu. Ake nikhohle kancane ile mthetho kaMose ebekade niya ngayo ebukhoneni benkosi. Landela mina, I will usher you into the presence of the Lord. Namhlanje sizosho njalo. Sizothi indlela kokuya kuNkulunkulu uKristu useyibekile. Uyena indlela eqinisekisiwe nechangewe ngamaZulu. So irespond yabafundi bakhe ngiyacabanga ukuthi baba nako ukuthi baduduzeke ke manje ukuthi hawu kanti akashiyi, even though sikhuliswe ngale ndlela yama rituals, but he's laying a path for us. Now ngifuna sibheke irespond yasezweni ngale statement uKristu asikhuluma, ngoba selokhu uKristu asikhuluma le statement kusukela kulesiya sikhathi kwi-generation ayekhuluma kuyona. Namanje le statement sisayinkinga, namanje le statement sisaphoselwa inselele. Njalo futhi mangabe siphoselwa inselele, abantu becabanga ukuthi ngaphandle kukaKristu kukhona izinto abangazenza noma khona an alternative way yokuya kuNkulunkulu. Kodwa uKristu akazange aze awuvule lo mnyango wokuthi there is another way yokuya kuNkulunkulu. Now kulo mhlaba esiphila kuona, umhlaba wamalungelo, umhlaba la khona ezweni kuthiwa iqiniso ilento oyikholwayo, lokho kukholwayo ikona okuyiqiniso. Zonke indlela ziya kuNkulunkulu. La bethi khona izwi lenkosi is just another voice. Bonke abantu bashumayela ngezwi elilodwa indlela yokuya kuNkulunkulu. La khona indlela eyodwa eya kuNkulunkulu isibukeka ioffensive. La khona kwamanye amazwe uyamangalelwa uma ngabe uthi Jesus Christ is the way, is the only way. Kuko konke lokhu reacta kwabantu angimboni uKristu withdraw istatement sakhe ethi no, I'm sorry guys, there is another alternative way. Hayi ngenze iphutha, but he keep on insisting ukuthi akekho oza kubaba ngale kwami. Akekho noyedwa oza kubaba ngale kwami. Bazalwane, this is a very bold statement. Le statement senza ukuthi mina nawe lento esikuyona singabi ngabahlehlela emva. Uma ngabe inkosi yami, inkosi yakho kwafika isikhathi la ivalelwa ikhona ekhoneni ukuthi le statement isishintshe kodwa ikhethe ukuba ingaguquki kusona, bekuyini engenza ukuthi mina nawe uma ngabe sesifikwa ingcindezi yokukriticizewa, sesifica ingcindezi yokuthi sikhishelwe ngaphandle ngenxa yokuthi sikhonza uNkulunkulu ophilayo ongafile, okunqobile ukufa, ogazi lakhe likhuluma kangcono kunelezi inkunzi, ogazi lakhe lithathe okade kukude kwabaseduzane, elibhidlize udongo olungubuthi lenze kokubili kwaba kunye. Yini bezodala ukuthi sibe nokwesaba? Izwi lenkosi liyela sikhuthaza ukuba asamkeliswanga umoya wokusaba, samkeliswa umoya wokuphekelela, umoya okuya phambili. Bengizothi namhlanje let us stick to that pattern. Ake sihlale bazalwane kuyona le ndlela. Ake simlandele uKristu njengokusho kwakhe. Ake simlandele uKristu uyindlela eqinisekisiwe. Mawubheka zonke inkokheli namagama onke ahlonishwayo emhlabeni, wonke ayayikhomba indlela yokuya kuKristu. Wonke akhomba the certain rituals, the certain pattern ofanele ukuthi uyilandele. Zonke lezi zinto ziyingcindezi kubantu. Zonke lezi zinto ziletha ipressure kubantu. Kodwa eyami inkosi ithi follow me, I will usher you into the presence of God. Ngidinga nje wena kuphela. Into engidingayo ngifuna wena
wena landela mina and I guarantee you ukuthi I will usher you into the presence of God. Mawusufikile khoneni kwaNkulunkulu uzongena ufumane idlelo. Namhlanje bengizothi kuzo zonke izinto obungazinqikaza ungalinge usinqikaze le statement uChrist asikhiphile sokuthi uyindlela yokuza kuBaba. Noma ngabe kuthiwa indlela seyisho kangani noma ngabe kuthiwa sekunobufakazi obungakanani obukhonjiswayo uma ngabe buyiphikisa lento eshiwo uChristu flathele leyo nto is taking you to nowhere. Leyo nto ikuyisa kwi distraction. Namhlanje ngifuna ukuthi ngizosho ngesibindi uma ngabe uChristu ethi mina ngiyindlela neqiniso okusho ukuthi zonke ezinye indlela ezikhona ziyinkohliso. Uma ngabe uChristu ethi yena ungukuphila okusho ukuthi ngaphandle kwakhe uChristu ukufa kuphela. Now umbuzo wami engizowubuza wena ukuthi ngabe uyasikholwa yini le statement esishiwo uChristu? Ngabe usabambelele yini kuma beliefs? Ngabe usabambelele yini kuma traditions? Ngabe usabambelele yini ezintweni owafundiswa zona ebukhuleni bakho ukuthi there is another alternative yokuya kuChristu? Ngabe usabambelele yini ezimfundisweni eziyize zobabamkhulu inganekwane zonke lezi ababeyixoxa? Noma ususithathile istand sokuthi angisayi emumva, I choose to follow Jesus Christ. I choose to follow Jesus Christ. Ngikhetha ukuhlala ezinyaweni zikaKristu njengoMaria. Namhlanje kuseni sizosho njalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi kulomhlaba esiphila kuwo njalo bazalwane umhlaba uzama ngokuhluleka ukuopposa this statement sokuthi uChristu iyona ndlela kuphela eqinisekisiwe yokuza kuBaba. Now sengiyela nje ngasekuphetheleni kodaba lami sizofuna ubula bazalwane ukuthi ensimini yase-Eden la kwakukhona khona uAdam noEva lomqondo wokuba rebellious, lomqondo wokuzifunela izindlela zokuya kuNkulunkulu uqale khona. Lensila le yokuqinisa ikhanda, lensila lo yokumphika uNkulunkulu noma yokuzifunela indlela yakho iqale lapha yena ensimini yase-Eden. Ngesikhathi uNkulunkulu ethi ungadli, the day udlile lapha uyokufa nokufa, bona babona ngazi ukuthi khona into abafihlelwe yona. Base bethi awusike sizame nathi ngendlela yethu kwangenzeka. Believe me, ungabusaya lapho. Lokhu kuyisibonelo ukuthi ukuba rebellious against the command of God will lead you into destruction. Njengoba uChristu ethi ayikho enye indlela uyena kuphela, ungakulinge uzame to taste, uzame enye indlela ngoba nawe uzoendapha unjengo Adam noEva, uzoendapha ukwi-destruction, uzoendapha endaweni ebengakufaneleyo, uzoendapha endaweni eplanele uSathane nezingilosi zakhe uma ngabe uzoba rebellious towards God. Namhlanje bengizosho ukuthi bazalwane ngizona ashorisha ukuthi la sikhona sisentweni bazalwane, sisentweni bazalwane, sisentweni. Leli vangeli bazalwane likhuthaza something that is different from all other religions akhona kulomhlaba. Mawubheka incwadi kaJohn 17 uverse 3 la khona uChristu ekhuluma ngokuthi ukhuluma ngokuphila okungunaphakade. Kuyini ukuphila okungunaphakade? Kungumazi uNkulunkulu kanye nendodana. La uChristu ukhuluma ngobudlelwane ebekufanele ukuthi sibe nabo noNkulunkulu, lobudlelwane ebesinabo ensimini yase-Eden obantshontshwa ngesikhathi uAdam engalaleli,
njoba uKristu esefika uzo restore that relationship ngoba bazalwane alikho ikholwa elingayithandi intimacy noNkulunkulu uma ngabe ungakafiki ekuthini ulangazelele ukuthi ube neintimacy noNkulunkulu ngiyanxusa namhlanje ukuthi ukukhulekele lokho ngoba ebukhoneni bakhe uNkulunkulu zonke izinto ziyapheleliswa ebukhoneni bakhe uNkulunkulu akube kusaba khona ukushikashikeka fakazelwa incwadi yabaseRoma chapter 8 verse 1 uma umuntu akusekho ukushikashikeka kwabakuKristu incwadi yabaseKorinte ithi uma umuntu kuNkulunkulu uyisidalwa esisha bheka sekuvele obusha bazalwane lo mshikashika okhona ezweni wokuzama ukuphikisa this statement uKristu asishilo siyabona abantu bazama ngazo zonke indlela education bazalwane is good ama achievements they are good vele izinto lezo ezisifanele kodwa ngalezo zinto singacabanga ukuthi ngazo uma ngabe sesifinyelele kuzona izona ezi access into the kingdom of God abantu bayazi khandla ngalo lonke uhlobo ukuthi bazuze ingcebo ukuthi bazuze konke okwamagugu kwalomhlaba ebese bebona ngazi ukuthi yes abasamdingi uNkulunkulu nale path uKristu ayibekile ukuthi yena uyindlela yokuza kuNkulunkulu ayisadingakali ngoba vele they've got an access kuzo zonke izinto abazidingayo believe me abantu abanengcebo eningi ababulali lobuthongo wena obulalayo bayafisa kabukabi ukuthi babe wena njalo sihlale sifunda sibona emaphepheni ama suicide into eziningi ezenzeka kubantu abanamagama amakhulu abanezinto ezinkulu ngoba uma ngabe umuntu engenayo uKristu ngaphakathi kunalesikhala bazalwane esingacisheki noma ngabe kuthiwa ngikunikezani kodwa uma ngabe uKristu engekho empilweni yakho njalo kuyohlale kunaleso sikhala uthi ubaba wethu noma ngabe ungathathani empilweni yakhe kodwa uma ngabe umshiye noKristu uyobe uqedile uJobe kwafika isikhathi bazalwane la kwathathwa khona zonke izinto kodwa wasala nefaith nawe into zakho noma kuthiwa ziyahamba mawusale nefaith zizobuya zonke alibonge igama lenkosi praise the name of Jesus alibonge igama lenkosi namhlanje ke bazalwane sengihlala phansi egameni lika Jesu Kristu ngizosho ukuthi ungabusahlehlele emumva ohlehlele emumva usehlehlela ekubhujisweni ake sibambelele kule path eqinisiwe eqinisekile ethenjiwe emazulwini indlela umhlaba opposa ngayo le statement ever since waqala ukusopposa but it remains unchanged akushintshi lutho bazalwane akushintshi ukuthi uKristu uyindodana kaNkuluNkulu ophilayo akushintshi ukuthi uKristu weza emhlabeni wafa wavuka wahlangula icala lethu wenyukela emazulwini ungasekwesokunene sikaNkuluNkulu umdumisi athi safa naye savuka kanye naye bengizokukhuthaza namhlanje ukuthi le ndlela uKristu ayishilo le ndlela obambelele kuyona ungabusajika kuyona zimbi kakhulu bazalwane ikhathi isikhathi uke washo ubabukhumalo sokuthi ibandla ke lizibonakalise uNkulunkulu akademonstrate ngalo amandla alo isikhathi sokuthi ibandla lisukume ibandla lingabe lisathula akufanele ukuthi kungifakele amahloni ukuthi ngisho ukuthi ayikho enye indlela yokuya kuNkulunkulu ngale kukaJesu Kristu akufanele kungifakela amahloni ukuthi ngifakaze ngoKristu ngifakaze ngothando lwakhe ngifakaze ngomsa wakhe ngifakaze ngale Nkosi enginqobele konke ngifakaze ngegama layo ngoba likho lenye igama esinikezwe lona ngale kwegama lika Jesu Kristu waseNazaretha baba haleluya
Ngiyabathanda abazalwane abapostoli bevangeli lokuqala incwadi yezenzo chapter 4 esazongifundela ubaba uKhumalo ebese ngihlala phansi kusukela nje lapha yana ku verse 10. Hallelujah. Izenzo 4 verse 10. Makwazeke kini nonke nasesizweni sonke sakwa-Israyeli ukuthi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha enambethela esiphambanweni amvusayo uNkulunkulu kwabafileyo ngaye umi lo muntu phambi kwenu esindile. Amen. Hallelujah. Bazalwane samile lapho ukuthi igama lika Jesu Kristu ilona esindiswa ngalo, alikho elinye igama esindiswa ngalo. Abapostoli bazalwane, they were so bold ukuthi bephambi kwezikhulu zombuso wonke bazitshele emehlweni ukuthi ngeke nisitshele ukuthi asiyeke ukukhuluma nokushumayela ngegama lika Jesu Kristu. Ngeke size sithuliswe yinini ngoba naye imisebenzi iyafakazela ukuthi leli gama linamandla, leli gama linamandla. Alikho futhi elinye igama esisindisayo noma elinikeziwe ebantwini ngale kwegama lika Jesu Kristu. Now is the time ukuthi nathi siyibandla that we proclaim boldly, singabi nawo ukwesaba ukuthi igama lika Jesu Kristu ilona elisindisayo, liyakhulula abazalwane. Leli gama linamandla, leli gama alicisheki, alisoze lacishwa. Ever since uKristu wawenza umsebenzi wonke wokuqeda kuze kube isikhathi samanje, umhlaba wonke has been trying ngazo zonke indlela ukulicisha leli gama, baze bashayene emithetho ethi uma ngabe ukhuluma ngegama lika Jesu Kristu sizokuvalela sikufake etilongweni. Kodwa still namanje we cannot be silenced by them. Asizukuthula, sizolibiza igama lika Jesu Kristu. Umhlaba wonke uyalidinga leli gama. Hallelujah. Uthuma wethu bazomazi lo Kristu wakho, bazomazi lo uNkulunkulu wakho, lo abamphikayo abangamfuni, lo owabafela esiphambanweni, bazomazi ngawe, bazomazi ngawe. Uma ngabe ungaguquki, uma ngabe leli gama ungalirenounce, uma ngabe leli gama umile ekutheni alikho elinye igama esiyosindiswa ngalo ngale kwegama lika Jesu Kristu. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bazalwane, lokho kwesenhlizweni yami ngizocela inceke yonkosi ubaba uMkhunjini asibongele izwi egameni lika Jesu Kristu. Amen.